Imigwaqo eminingi ibivaliwe nokuhamba kwezimoto kumenze amaphoyisa nombutho wezokuvikela abaphoqeke ukuthi bangenelele ukukhalima isimo. We are no longer want the municipality to sell electricity. We want the Eskom to sell electricity to the people here in Maluti Aprofumo. And we want our mayor, the current mayor, to step down with immediate effect. Uhulumeni wesifundazwe ukhala ngokuthi ukuzixhumela kubantu ugesi ngokungemthetho iyona mbangela yokucima kukagesi njalo. Noparafini uyaphela kule ndawo njengoba kuyiwona osetshenziswa kakhulu abantu balapha uma ugesi ungekho. When you are trying to study, there is Jojo outside. You have to go and assist your parents to fetch water. When you arrive at home, you get into the house, you say, no, let me do my assignment. There is no electricity. Kunokubukana ngeziqu zamehlo kule ndawo. Namaphoyisa kanjalo nombutho wezokuvikela bebezulazula yonke indawo ukuqapha isimo. People who were complaining about water in the past have now jumped the bandwagon because of it's winter. It should be expected. It's nothing out of the ordinary what is happening. So they're taking advantage of a number of people that can help them barricade roads. Ngonhlolanja izakhamuzi zalapha zavumpetshazana zikhala ngokushoda kwamanzi. Uhulumeni wase-Free State uthi kuzowudla u2 billion amarandi ukulungisa ingqalasizinda yamanzi kulesifunda. Nohlelo lwamanzi lwesikhashana luzobiza izigidi ezingamakhulu amabili zamarandi.